umuntu nje akathatha unkosikazi aganwe unkosikazi lo ozomanelisa uma ebona isithembu ukuthi sifanele asithathe angacashi ngoshembe asicacise lento ungathi umuntu ukuthatha isithembu bese ucasha ngoshembe uthi ushembe uthe noma ushembe wathi akubothatha isithembu cha muthatha isithembu nje sakha kusona esikashembe lonto nje imile nje iqondile akona futhi umthetho hayi akona umthetho kaShembe kuyakholwa kuduyisa uNkulunkulu kuyanikelwa into ewukhiye nje kaShembe enkulu ukuthi kaShembe kuyanikelwa asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo ungayeseduwe Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha ushaka kashaya ngemanzi ngesakuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe uma kuthi umusha kule channel ibizo lami umlekelelo wakambanjwa impunga yesintu kanti insizwa zimbiza ngonduna kandaba ontombiza amncumela insizwa zamkhombe sicela sincane saphuma ehlatheke ekseni ngoba savuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esonto nogxamugxamu sathe enkakane lakhe lathi ngahamba ngithese lo sitha lathi ngahamba kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi sifike la ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV namuhla ke bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nobaba uShembe akikubingelele ngikwamukele ku channel enkulu hayi ngiyabingelela kakhulu nami ngibingelele bonke ababukeli nabalandeli bohlelo impunga yesintu edla nasenzansi ngithi uNkulunkulu njengathi kulonyaka angaba nathi nje siphephe siphile mbanjwa yebo omunye umuntu inhlanzi uzodideka ukuthi hawu wathi inhlanzi ngalalanga namhlanje sethi ubaba uShembe yebo akazi mhlawumbe sicacise cha ukuthi inhlanzi sithakazele esibongo uShembe umbuso ozala kaMangidi Shembe ngisizalwa emzini omkhulu impela kaShembe khona impela ebukhosini bakaShembe amakhosi lawa akhona amanye umkhulu bami amanye ke obaba amanye abafowethu mhlawumbe omunye umuntu futhi uzothanda ukwazi ukuthi ubaba uNhlanzi njenganomuntu okasivakashele mina ke ngiyaqala ukumbona kwimpunga yesintu TV umuntu kanjani mhlawumbe uyabalekelela abantu inyanga umthandazi kanjani cha thina nje enkolweni kakhulukazi thina ke nje enkolweni yomNazaretha sisebenzisa kakhulu ukukhuleka manje sike sikhuleke nje sibacelele uNkulunkulu abantu manginenkinga noma umuntu menenkinga sihlale phansi simnyale simbonise mina kodwa engikwenza kakhulu ngidayisa iziwasho iziwasho ngiyasenza ngizidayise ezihlukahlukene ngizenze ngosawoti ngihlanganise ngidayisa umsebenzi wami kakhulukazi wona ukudayisa iziwasho nanokuthi sike siyalane ke sibonisane lapha nalapha uma umuntu enenkinga manje angibonge kakhulu ke nami ngiyimpunga yesintu ukuthi ukwazi ukuthi ungakhele lesikhathi uma ngishaya ikhwela ngikumemeza ukuthi ngiyacela ukuthi usondele ngenhloso yokuthi sikhanyisele isizwe sikaMthaniya ekuyisizwe sikaPhunga noMageba la ngifisa ukuthi singene khona Nhlanzi ngifisa singene ekutheni abantu kunezinto ezithi mazenzeka emhlabeni zenziwa kakhulu abantu abakuyibandla lamaNazaretha ngizoyibeka kanjani yebo masha ibeke omunye umuntu uthola ukuthi mhlambe ogogo bakhe nomkhulu bakhe sebefikile kuyena bafuna ukuthi ayobakhonzela kwaShembe ayobagcinela izinto ezithile kwaShembe abesethu umuntu ayingeke mina ngikwazi ukuthi ngosonta kaShembe kusho umuntu wesifazane athi ngeke ngikwazi ukuthi ngosonta kaShembe amadoda kaShembe athanda isithembu omunye umuntu ayibeka athi kwaShembe uthatha isithembu into enza ukuthi ngishaya ikhwela ngifisa ukuthi wena njenganomuntu wakhona yebo kwaShembe ngifisa ukuthi ungichazele ukuthi ngempela amadoda kaShembe kungabe kumthetho wakhona yini kuyimpoqo yini ukuthi indoda yakho ithathe isithembu hayi futhi umbuzo omuhle kakhulu manje ngoba
uhlupha abantu abaningi bahlale bekhuluma Shembe usuzothatha abafazi abaningi sizoba nesithembu cha akunjalo isithembu isinqumo somuntu manje isithembu kuba isinqumo somuntu nomndeni wakhe noma isinqumo sakhe nonkosikazi wakhe ngabe lo sosekhona lo oqala kaShembe kuyakholwa kaShembe into ebaluleke kakhulu kaShembe yenziwa ukunikela engibone mina singakhuluma ngayo futhi mhlawumbe ukuhamba isikhathi ukuthi into ebalekile kaShembe ukunikela isithembu ke mbanjwa uma sivuleleka nje sisabalala into ayivele ikhona emandulo yayikhona emandulo isithembu akusona isithembu into efike noShembe njoba ngiye ngathi namhlanje ngiyafisa nje ukuthi ngiye ngithi ukuthinta noma incwadi nje ibe yini noma zibe imbili nje incwadi eBhayibhelini inkosi uDavid ayinamakhosikazi awu100 inkosi uDavid ezalo uSolomon ngase ngithi ke incwadi kodwa engiyibona ukuthi inesiqi okuyona indoda impela nami ngeke ngibuza ukuthi kusho kwakuyinkunzi kwakuyinkunzi impela uSolomon yena wayenamakhosikazi awu700 asikhulume mbanjwa ngento abantu umlaleli noma umbukeli wempunga yesintu azomethola isikhathi esondele eBhayibhelini ayifunde ngoba phela kukhona labo bantu othola ukuthi nabakholelwe encwadini engcwele yebo incwadi engcwele kahle eyokukhokhela umuntu wonke noma ungalona ikholwa iBhayibheli yakukhokhela nje incwadi ufanele uyifunde ikusize nama ngoba iyakwazi ukukhanselisha iyakwazi nokufundisa ngempilo nje general lapha uma uthatha amakhosini okuqala isahluko 11 ngifuna ukuphinde ngiphinde amakhosi okuqala isahluko 11 ivesi 1 2 3 angizokuyifunda yonke mhlambe uma nje uyihumusha mhlambe kuze mhlambe umbukele ayizwe yona mhlambe incwadi ethini ngale ukuthi mhlambe uyifunde ihambisana mhlambe nje uyifinqe hayi ikhona manje asifunde ngoba ivele iBhayibheli seduze ukuze singaloke sichithe isikhathi athi umlaleli hey wakhuluma umuntu kodwa manje lento ayikhulumayo ayikho ithi incwadi lapha isahluko 11 amakhosi okuqala isahluko 11 ivesi qala evesini lokuqala inkosi uSolomon yathanda abesifazana abaningi bezizwe kanye indodakazi kaFaro abangamawobokazi amaanokazi amasedokazi amaHezekiya abezizwe ufuna uyizwe kahle uJehova ayeshilo ngakho kwabaIsrayeli ukuthi aniungena kubo nabo bangangeni kini nabo yayizwe thini ungathathi lapha kusho uNkulunkulu nani ningathathi labo nabo bangathathi la kunini ngoba uNkulunkulu usho ukuthi khona into ayibona ngokuba impela bakuniphambukisa izinhliziyo zenu zize zilandele oNkulunkulu babo kulabo ke uSolomoni wanamathela ngothando wayenabafazi abangamakhulu ayisikhombisa yayizwa lona ila ngithanda khona ke lapho mama wayenabafazi abangamakhulu ayisikhombisa ngesilungu 700 abafazi baSolomon abangamadodakazi amakhosi shuthi waye umuntu othatha khulu ebukhosini nezincinzi ezingamakhulu amathathu manake izincinza lezi ngamakhulu amathathu intombi umakhwapheni ama girlfriend indoda le kushuthi indoda le kufanele ibe yilento eyiyona ngoba manje lento umudleko ukuthi nakuyona incwadi le abantu abakholelwa kuyona kakhulu ekuthiwa ingcwele ukhona umuntu owayemkhulu oyekade enza into efana naleyo nakwasingasho ukuthi into esiyikhuthazayo kodwa lesiyakhona sisho ukuthi indoda kanti kufanele ukuthi ibuye yenze lento eyenzayo ayibasha ngeke nakwasingasho ukuthi siyakukhuthaza ngisho ngiyakukhuthaza lokho kasibiza abantu angisho ukuthi ngiyakukhuthaza hayi ngokuyincinza umuntu akube isinqumo sakhe manje umuntu nje akathatha unkosikazi aganwe unkosikazi lo ozomanelisa uma ebona isithembu ukuthi sifanele asithathe angacashi ngoShembe asicacise lento ungathi umuntu ukuthatha isithembu bese ucasha ngoShembe uthi uShembe uthe noma uShembe wathi akubothatha isithembu cha muthatha isithembu nje sakha kusona esikaShembe lonto nje imile nje iqondile akona futhi umthetho hayi akona umthetho kaShembe kuyakholwa kuduyisa uNkulunkulu kuyanikelwa into ewukhiye nje kaShembe enkulu ukuthi kaShembe kuyanikela
yizwa lo omunye umuntu enanhlanzi uzothi ene manje kodwa ngoba abantu bakwaShembe besithatha kangaka isithembu kungabe mhlambe kuShembe ke yena uyaphikisana naso ubuza umbuzo futhi omuhle kakhulu cha enkolweni yomNazaretha noma enkolweni yakaShembe isithembu cha akunankinga nje ungasithatha uShembe akaphikisana nesithembu kuphela la engiyibona ukuthi khamba kube nenkinga khona ufuna ukuthatha isithembu kaShembe ungavumelananga nomndeni wakho noma nonkosikazi wakho yilapho ke thina siphinga ngoba isithembu kufanele sihambe ngomthetho manje sinomthetho wakhona oyilandelayo uma umuntu indoda hayi ukuthi uthatha isithembu sizoqhamuka unkosikazi omdala usuthi nanga umuntu ibona lonto enjalo ngoba manje ukholwa kaShembe yabona lonto nanga umuntu wena wenza izinto ngoba cha uma ufuna uthatha isithembu kaShembe isithembu sivulelekile isikhathi ngisithembu uthatha amadoda asuthayo nangasuthi mayebona ukuthi isithembu simfanele angasithatha ukhona futhi mhlambe into emphoqayo agcine kwenza akhona nje lokho okujwayelekile nje okucommon kwezinsizwa lokuthi kunomfowethu wahamba ingaganile angithi ayibona omunye ke enhlanzi ukavela aqamba amanga uNkunzana ukuthi ngithathela umfowethu ngwana ke ufuna ukuyiphoqa lento ake ngibeke kancane uyabona uma uwumuntu uzoqamba amanga ngempela ukuthi uthathele umfowethu uzoba nenkinga ngoba manje wenza into engafanele ukuthi yenze ngoba isithembu naso siyisipho esisuke ebantwini abadala wayibeka nje manje yacaca umuzi nje ukuze control kuba khona amathonga awubhekayo kunabanikazi bomuzi abagada umama wekhaya abagada wena abagada izingane uma wena usuzenzela uthatha abangakuthandi kuhamba kube khona inkinga ekhaya sengisho ukuthi isithembu asinankinga ungasithatha kodwa sithathe ngendlela yabona hamba ngemigudu yakho nangemthetho yakho ungathi uma uthatha isithembu manje bese usithela ngale wekhona uqhamuka ngumama wekhaya uthi hawu sekhona umnakwini uyibona lona sengisho ukuthi izinto la ilimala khona nana ukuthi yagcina kunenkinga ukuthi abantu basuke bathatha isithembu bangahambi ngomthetho wakhona umuntu aqashe ngoShembe kube ngathi manje thina lapha enkolweni uthatha isithembu cha isithembu nje umuntu usekesinqumo sakhe omunye aqamba amanga athi ene inkolo engiphusha ukuthi ngithatha isithembu nayo inkosi Solomon uNkulunkulu wayengasho ukuthi akathathe wathatha uzothatha ngisho indodakazi kaFaro yabona awukho uNkulunkulu asho khona ukuthi ngoba uyinkosi fanele uthathe amakhosikazi awo kwaba isinqumo sakhe kuya ngokuthi wena muntu nabantu bakini bakuholela yini la isithembini sikhona isithembu obona ukuthi lesi sihle futhi kujatshule kukhona isithembu obona ukuthi la uhamba ngayindlela senkani usiphoqa esenkani senkani manje akusiza ukuthatha isithembu senkani ngoba nako omunye kwabuka amandla nhlanhla kanti lento akuyona into evunywe okhokho bakhe into ephikwe emsamo ayihambi kahle into kufanele ukuthi ivunywe emsamo ukuze ikwazi ukuthi ihambe kahle kunomuntu la nhlanzi mhlambe uyiNazaretha umkhwenyana wakhe kufanele athathe isithembu mhlambe sekufikile nakuyena lo sifazana okuthi cha ngempela ukhona umfowabo ekumele ukuthi amthathele kuyenzeka kufike owesifazane impela mhlambe lowo muntu ungamluleka uthini mhlambe lowo muntu loyo onomfowabo othola ukuthi ngempela kufanele amthathele kodwa manje lo wesifazane umanqika yena usecabanga ukuthi mhlambe inkolo uyabona lo omunye uzothi ene hayi ngokwenkolo vele isithembu akuyona into yenkolo mina ngizothi ukuthi njengoba samaNazaretha ngeke ukwazi ukusithatha isithembu kukhona mhlambe la ukuthi khona iNazaretha akufuneki ke mhlambe lesithatha isithembu cha akukho iNazaretha nje linelungelo isithembu lingasithatha kodwa linemigudu asibeke manje kunemigudu afanele ayilandele kunemthetho afanele ayilandele leyo mthetho ihambisana nemindeni yakankosikazi wakhe nemindeni yakubo ayabona lonto njalo mhlawumbe angayo ubika nje mhlawumbe enkosini ngokunikela mhlawumbe angiboni ukuthi mhlawumbe lonto ihlanganisa kakhulukazi nebandla isinqumo kakhulukazi semndeni ekubalekile if umuntu wesilisa uma efuna ukuthatha isithembu mina nje umuntu engamluleka ngakukodwa qale kwenze sure ukuthi unkosikazi wakho lo mdala izinto eziningi asidinga usenawo umuzi wakhe oqala nje umuzi wakho umlungisele futhi uhappy
futhi umsupporta kahle ngoba kwesinye isikhathi namanje kunezikhona izathu eziphoqa insizwa ukuthi ithathe isithembu mhlawumbe umama lo muntu uthola kakhulu amantombazana abathola abafana akabatholi inhlobo abantwana angithi ayibona lonto njalo kodwa gcineni unkosikazi wakho awukwazi ukuthi uzothi uyamjomba umjombele ekutheni manje usuyothatha umuntu unkosikazi ngoba uthi akabathola ngoba abantwana siwaphiwe uNkulunkulu nethongo angithi ayibona yena into efana yenza aqala aphathe kahle lo muntu umdala umamdala uNdlunkulu wakhe amphathe kahle amakhela umuzi manje abe nekhaya ngoba amhlonini abe seba nesisokake kunendlela uyamazi le ethambe khona umuntu wakho ukuthi uma ukhuluma naye nje ukuthi manje njoba kanje singabathola abantwana ngalunga yini ube nendlela ozokuthi mhlambe ngizama umoya ozokulekelela ngicela nhlanzi ukungena kakhulu la kuleyo ukuthi uma mhlawumbe uthola ukuthi akabatholi inhlobo abantwana mhlawumbe nengane yomfana akayitholi esimene sifana naleso nawe wesifazane unalo ilungelo lokuthi indoda yakho uyifunele umuntu ozokwazi ukuthi akulekelele ngokuthi athole umntwana womfana ozokwazi ukuthi abe uwakho ozokwazi ukugcina izinto la endlini yakho ozokwazi ukumela izinto la endlini yakho noma kuthiwa abantwana awunabo inhlobo uyakwazi kodwa ukuthi ukhulume nomyeni wakho kana umfunele owesifazane ozomgana ozokwazi ukuthi azalele wena ingane ozokwazi ukuthi ube nengane nawe lapha phakathi kwekhaya ngezikhathi zasendulo abantu besanobuntu abantu bengakangenwa kakhulu imoya eminingi yobulwane njalo njalo into efana naleyo yayikwazi ukuthi yenzeke ngoba zonke lengane njengoba ziphuma esendini lalendoda zigazi lale uyakwazi ukuthi wena njenganendoda okanye wena njenganomuntu wesifazane umzalele lo ongenayo ingane yomfana khona nakhona eyokwazi ukuthi umuzi wakho ungafi uqhubeke besanobuntu abantu kunjalo kodwa angazi manje ngoba yabo lento ishoyo ngifika nje enye into eyakaba khona la ekhaya kaShembe Kuphameni umfundisi umfundisi wala ekhaya uqala umlangeni waba nalo nkinga wayinawo unkosikazi uma ngithiwa uMangubane mangaphuthisi kodwa engabathola abantwana kwabe sekuyaphoqa ukuthi umlangeni egcineni athole unkosikazi yabo sengisho ukuthi izinto ezinjalo ziyinkinga ngoba hamba unkosikazi lo wamnika inkinga kakhulu kwaba nezinkinga eziningi ngoba wagcina namathela ngoba iphuthe libe khona kuthina sinsizwa asikhulume mbali uma mncane uyathandeka uyabona ngoba iphuthe laselikhona wanamathela kakhulu kumamncane uyabona kwakhona ubaba kuthiwa umbatha khona futhi la Kuphameni yena ke wengabatholi total abantwana uyabona naye wenothile umnotho waqala uyazi kwakuyimfuyo efuyile insizwe idla kahle yena wafunela unkosikazi wakhe wambuza umqalo lolu bushembe umqalo lolu hamba ukuthi lento ozoyicela kumina mntana uzokwazi nimele wathi ngizoyimela ngifuna ukungizwe kahle mbala ebuza umbatha bushembe ubuza umbatha uthi lento ozoyicela kumina mntana wathi ngizoyimela engabatholi umbatha wagula kakhulu wase yabona unkosikazi icishe washona umbatha ngalesikhathi segula izinto wasezinika ingane yomfowabo shuthi unkosikazi lento yangahlala kahle ukuthi cishe ifana lekhaya la kwenyindlu ayibona lonto wase unkosikazi uthi uShembe waseyamkhulekela emsiza indlela emsiza ngayo uShembe wagcina ephila umbatha mayephila umbatha usethini usethi unkosikazi cha ngicela ukuthi ngithathe umunye umakoti kuba mina abantwana ngibathula uyena wamtholela obuya nayo intombazana kodwa uwambuza uShembe ukuthi lento oyiqala uzimela wafungiswa kubafundisi wahamba wafungiswa ngifuna ungilalisa wafungiswa ngizoyisha nje ibe short card wafunga unkosikazi kaMbatha le ndaba ijulile ngokuphathela kakhulu leyo ndaba yila wafunga unkosikazi kaMbatha wacha mina bazi bamvulela incwadi ngithi incwadi ngisazi ngithi la kuGenesis abafundisi bamfungisa wamthatha unkosikazi sahlala isiso sokuqala kwamnandi sahlala sesibili kwamnandi sahlala sesithathu kwajika unkosikazi kwangabe kusaba mnandi waqala manje wamhlupha zahlala izisu ngalendlela ukuthi ngoba wayebusiwe uShembe ebusiwe uyena futhi unkosikazi owayecelile futhi wayecele ngenhliziyo kodwa kwahamba kwasekuvuka lento lo moya uyabona lonto sengisho ukuthi uma umuntu wesifazane
uzocelela umyeni wakho qiniseka ukuthi inhliziyo yakho ihlambulukile yabo ngoba manje kuzoba khona izinto ezizokwenzeka zenze umyeni wakho mhlawumbe umyeni wakho usubona behlale nawe sekuphela isonto ungamboni uqale manje uyabona lonto aqiniseke manje noma kuukuthi umakoti uyabona ukuthi ufuna ukufunela umyeni wakhe umnakwabo kodwa akaqiniseke ukuthi uzokwazi leyo nto kuyimela nendoda kodwa inhlazi kubalekile nawo ukuthi ingasale phela isichema ivele imiyeke kanjalo manje lo uyabona kubalekile ukuthi uma uyindoda uzothatha isithembu akufanele ukuthi ube indoda ezothanda kakhulu umuntu othile akube into yakho leyo akube into yakho ungabi into ozoyiveza ukuthi wena nanga umuntu omthanda kakhulu uzubonakale umkhombise uma ukuthi ninobabili hayi ukuthi umkhombise nje abantu kuze kucace nasebantwini asikhuluma izingane nje manje sizele sinezingane nezingane mingizela impela ziningane kuba khona ingane oyithandayo futhi kuyavela nakhona isithembu kuzokwenzeka ngoba ukwenza kwabo ngeke kufane inkinga ukwenza kwabo umakoti izenzo zabo nempatho yabo ngeke ifane iqala lapho indaba yokuthi ugcine wena usulukhuzo khona uma uzokuhlupha ngezinto eziningi uthola umoya akakuhlupha akuba ngesinomsindo uyayibona lo la bangakhona umsindo ila uthola khona ukuthula ngithi uyalala ebusuku nefoni yakho ayibhekwa uyayibona manje uthola lapha endlini enkulu kamamdala ifoni uyayicisha mawulala akithi ayibona lonto nje yayo kanti la kamama omncane akanankinga uyayibona lonto ifoni yakho noma iringi uyayithatha akunike noma ngabe iyaringi ibhathi nonhlahla akanankinga sekusho ukuthi kuya lokuthi bona nabo umakoti ncese bona umakoti bazokuphatha kanjani izenzo zabo ezibalekile ngoba nabo umakoti fanele bafunde ukuphatha abayeni babo ngoba omunye umuntu isithembu uphoqwa isimo songaphatheki kahle ikakhulukazi enhlanzi uma umuntu wesifazane nje ungajwayele ukukhuluma kakhulu indoda imthanda umuntu wesifazane okukhuluma kakhulu ayimthanda umuntu oyithethisa amacala iselfoni nje ayimthanda umuntu oyithethisa amacala iselfoni yeke iselfoni inkinga kumakhala ekhukhwini uzobona into engeyona ibe yona bese usususa umsindo ngento engenasidingo sengaze kuchitheke umuntu ngopopayi nje othunyeliwe lapha efonini jabule ngisho nezitha wayibona lo uzojabule nezitha ngomyalezo nje mhlambe uhambe ngesihlanu sekuchitheka manje lento eyenziwa ngeziningi izimali abakini bekhipha wena ntombazane bekusemzini nabasemzini nabo behamba beyakini bokhipha lobo kodwa manje ngomyalezo nje ongaqedanga ngisho isihlanu sengaze kuchitheka umuzi mina nje ngisibona ukuthi isithembu mawusiphiwe kuyintembi cha kuyinto enhle isithembu kodwa mawusiphiwe futhi uzokwazi ukusimela uyabona ngokuvumelana nomathandana wakho noma nomakoti wakho uyayibona lonto njengale ngoba sona ngampela sinazo izathu ngoba sikhuluma ukuthi kuyenze umtholi umakoti akabathola abantwana uyabona uhlaza kanakhanda yabo ekhaya kukho ukuthula uyabona lo amadoda isithembu athathiswa izinto ezihlukahlukene akhona akamanye asenza nje ngoba mhlambe yabo ukuthi mhlambe uyayifisela nje akho inkinga kodwa isikhathi esiningi isithembu umuntu mesithatha usenezizathu ukujola ufuna ukuthi afane noSolomon abe nezancinza ezo 300 izancinza ezo 300 ayinama ngizithanda izancinza azifunaka akizithanda ngoba igcina ingcolisa nemindeni yakho hamba nayo amathombo nawe sihamba nayo ngoba nabo bafika nemoya yabo yasemakubo nemoya yabo bafena engalungile kubalekile nje uhlale ngumuntu wakho uma nifuna ukuthatha isithembu xoxisanani nibonisane landele imigudu efanele nisithathe isithembu ngokubambisana sinesibusiso lezo sithembu ayisithembu sihle kakhulu angifuni ukukhuluma mama kuyinto enhle nje ngoba kusuke emandulo ukuphumela nje obala isithembu asibona ukunuka kodwa izancinza izona ezokunuka manje inkingi lapho ukuthi ikhathi ngabantu abathatha isithembu ufuna ukuqhamuka sethi nangu umakoti kanti ayifuneki hayi ngeke ayinhle kakhulu ngicabanga ukuthi inhlanzi asiyiphethe lembeke mhlambe sesiphetha nje singathini mhlambe kubantu mhlambe ngifisa kakhulu ukuthi sigcizelele kubantu labe kade bethi
kwaShembe kuthatha isithembu asike nje sidizelele kubona ukuze bakwazi ukubona ukuthi isithembu akusona sakwaShembe kodwa isithembu esesini umuntu osana lo mqondo mhlawumbe singathini nje kuyena isithembu nje mbanjwa esesintu sivumelekile uyakholwa awukholwa siyathi isithembu ngasithatha njoba nje ngishilo nayi incwadi uma efuna ukuzikhokhela ngesithembu ayifunde incwadi yamakhosi awuqala isahluko ukuthi 11 mingaphonsi 11 iverse 1 kuya ku3 yeah makhosi okuqala isahluko 11 iverse 1 kuya ku3 uyifundele wena ngesithembu ngoba ngithathe mina kakhulu inkosini ngoba yona yathatha engibona ukuthi mina yona abapowerful yaba namakhosikazi awu 700 angithandanga ukuthatha akhona amakhosi nawo benazo ithembu ubaba ozalo lo mfana wayinabani wayinamakhosi awu 100 chuthi undodana wabona ukuthi baba uthathe kancane undodana wanyusivulo mina ukhokho wami upheshe kuthiwa wenesikhombisa cha nathi ekhaya sikhona kaShembe sikhona kakhulu kodwa uphela umdala sithathwa abantu ababonayo ukuthi sibafanele mesingathatha ukuthi sathatha umkhulu okhokho ngeke lapho kwawezinye ikhathi isikhathi mawubona ukuthi uzosimela futhi kunesidingo saso kulungile landela imigudu yakhona usithathe yeah Asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe la besikhuluma khona ngesithembu ukuthi ngempela labantu laba bathi isithembu esakwaShembe labantu abathi bona ngeke baye kosonto kaShembe ngoba kuthatha isithembu namuhla kuba bonhlanzi useyicacisile lento ukuthi isithembu cha esesintu akusona sakwaShembe kodwa indoda ekholwa kwaShembe ivumelekile ukuthi isithathe awukho futhi umthetho oyivimbayo ukuthi isithembu ingasithathi ngoba ukuganwa kwayo isuke ingaganelwa isonto kodwa ukuganwa kwayo isuke iganelwe kuwo ngiyacela ukuthi ke niqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV niqhubeke nokuyibuka imfanekiso eqoshiwe bese sithi nje impunga Ngajanda le ntombi wema umntana angizwa lutho uthumika na wema